Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Iyaqhubeka-ke impi phakathi kwaWelile noMthandeni. Uyazi nje vele ukuthi uWelile nje akamuzisisi nje kahle, uyithandela ukhuzane. So iyaqhubeka-ke le ndaba le iba worse. uWelile uzokhipha nelokuthi uMthandeni uzomdlisa. Lalela, iyaqala lana-ke indaba. Uze imali yako-order nto ubuye udle khona lapha. Amagaya ayidlele. Hayi. Lokhula kanjani leli bhizinisi uma ukuthi upheka uphinde udle wena futhi. Ilokho ukuyisayo phuza imali yoku-order. Wemsisi uyalizwa n'ipati lami, uyalizwa n'ipati lami. Phakathi mina leli khishwe msisi fanele ngivule ngasikasini. Ayomanqele uyambona nje futhi leli khishe kaltandi ufisa ngabe liyawa. Uyamuzwa uthini uthi mina ngisho ukuthi sengiwile sengidla imali yekhishi, mina ngidle ukudla kwasekhishini, ngidle ngilobala kanjani ibhizinisi. Waqala wathi mina senganciphisa enhlambini ngoba mina ngisabathuki ngoba manje ngangibathusa ukuthi ngindlala. Kodwa ungasho njalo nje kumuntu umbone ngabe umuntu yambongela. Uyizwile indaba iqala ngekhishi ukuthini ukuthi uMthandeni uthena uWelile ikhishi lakhe lizowa ngoba upheka mase eyadla naye. Lalela-ke yaPoison ingenaphi na? Ingena ngaye uLontonjana umngane wakhe uMambovu ngokuthi uMambovu wathi uzophathisa umphako uMthandeni. uWelile usayijika lento uthethi-ke uMambovu njena naye uyamdayisa. Lalela, dlalela ividiyo wena ngimoshela isikhathi sakho. Noma mhlawumbe umphako wakho ngunika uMthandeni, ngizwile vele ukuthi ngathi nabo baya esontweni ngophathisa uManqele yami ukuze manje uthi ngixhumane nabo ngibaphathise sebokunika-ke esontweni. uMambovu phela wemsisi, uMambovu lona umngani wami. Uyabona ukuthi ungulelo phathi uMambovu manje. uMambovu ngithi mina mngani wami ngipha umphako ngibheke esontweni. Uthi uMambovu ngizothola kanjani umphako uzomanqele ngathi babhekile uzophathisa umphako wami uManqele. Ngithi mina ufuna ngisho chef uManqele ngathi ethi umushilisa uchef ngabe ewushilisa segijini sothenga umuntu magundwane ngifakele kulomphako athi ngeke. okuManqele sekuyabhala nakho sekuthi hayi mina singilungele sikhokho mina ngakuphathela sekuhlanganwa ngami. uManqele wakakwalula kangaka ukuvuma ukuthi aphathele mina umphako into engayidla esiswini hayi ngisho imali. Ethembeni phela Mambovu mina ngimazi ukuthi usengene ngane kuManqele azafisa ukuthi ngaphathisele isitha sami into engadliwa yimi. Hawu ngamane ngilambe esontweni engimukele into esuka kuManqele. Inkosi yami ngiyayibongela msisi, ngiyahlelwa nje kusuku ngilala ngeke ngize ngumukele lo mphako, ngeke ngize ngumukele. Uyabona nje oyothi uyanginika jike nawe emva kwendlu vele ngichithe phansi angeke ngihlide usuku into esuka kuManqele kube kuyilanga lami lelo. Ngithunya uphuthu ngoshevu-ke manje awungeke. Okay, nizizwele-ke uWelile-ke ekhala ngobuxoki baMambovu-ke nokuthi yena nje akasoze nje amukela into ephuma kuMthandeni. But nawe-ke bhala umbono wakho down below kuma-comments-ke ukuthi wena uyibona injani le ndaba. Angabe uWelile unehaba ngale drama yakhe noma nje kufanele nje angamukeli lutho oqhamuka kuMthandeni. But anyways-ke bekuyona-ke le ividiyo yanamhlanje siyivala lana siyibeka unqi. I really hope ukuthi enjoy le video yanamhlanje. If you did, ngiyacela ukuthi usmash lo like button uphinde usmash nalo subscribe button and nina-ke I will see you in the next video. Bye.